Kunjalo Ningizimu Afrika Afrika nenkolo emsakazweni ukhozi yafama uhlelo #kanye nawe kanizokhumbula ukuthi lamasonto adlule besikhuluma kakhulu ngomhlaba siuchaza njengengubo yethu esaphiwa uNkulunkulu nokuthi ke saphucwa kanjani abahlakaniphileyo kodwa namhlanje sesibuyileke no Dr Ngogi Mahaya siphethe esinye ihloko njobuzwa ke nomkenenezo egijima phezulu kwawo umkenenezo omusha kaSimphiwe Dana uthi senzeni kodwa emhlabeni sayezakuthwala umzima kodwa Nkosi uwe owaziyo ngensuku zethu zokuphila kuwo lo mhlaba kanti namhlanje sikhuluma ke ngokucindezeleka kolimi lwebele sizohamba bese sesigxila kumaqhawe uNkulunkulu awaletha emhlabeni azala la eAfrika ngenhloso yokuzokhulula umhlaba sibheka amaqhawe wezenkolo afana noEgnas Elahanyana sibheka amaqhawe afana noMudlu amafa umprofeti Isaiah Shembe sizohamba siyesifeki nje kwezepolitiki abantu abalwa ngampela babhukula bafana noMafukuzelo njengezulu sikhuluma ngoJohn Langalibalele Dube Priestley ka Isaka Seme okuyibona sikhuluma ngabo la emsakazweni ukhozi yafama ingosi Africa nenkolo Dr Ngogi asikubingelele sikwamukele ayikubingelela amacengwane nginhlobo shanethela ubuseka nehlobo umntaka mfundisi ngiyakubingelela hayi ngiyakubingelela amacengwane sesiphakathi hayi sesiphakathi impela izempanga kodwa siyangena ngempanga Dekade namhlanje kushintshe ngisho insimbi lapha naSimphiwe Dana manje ngiyazi kade sigijima kakhulu lapha ngoBrenda umntaka Mtama kunjalo macengwane ingoba namhlanje sithi ukuthunjwa kolimi lwethu macengane uke wathembisa kuwo lomsakazo ukuthi cha ngoba uthi qaba nje ngobuye ngibuye sengibuyileke namhlanje ngibuya ngakho ukuthunjwa kolimi lethu zohamba ngizingiyongena kuona amaqhawe usiwabalile macengwane isikhathi uma sisivumela cha macengwane kwake kwenzeka ukuthi enhlanezwe kwakhona lokhu izindawo zethu esezibizwa ngabo abathumbi bolimi lwethu ngikhumbula nje ukuthi kwakukhona indawo okuthiwa iSpanish Morocco bese kuba yiMorocco eyayinikwe ama-Algerians nendawo lapha eTunisia eduze kolwandle loluyana iMediterranean Sea le ndawo yayibizwa ngeSpanish Morocco kusho ukuthi ibizwa ngezwe elicindezele eSpain ngiyakhumbula nalaphana iTripoli elapha eLibya okwathi ngo1912 kuya ku1931 ya kwaba nerevolt lapha yabanzima kakhulu kwaxabane ubendle nakhona kwakuyisisusa sakho ukuthi lela lizwe leliyana elali silibizwa ngoAlexandria kodwa ama-Arab arevolta laphana eyagcina le ndawo futhi isiGibhithe sikhumbula ukuthi necanal nje leyana iSuez Canal eyasungula ngo1869 phakathi kweMediterranean Sea neRed Sea yasibiza ngoSuez Canal asimazi lo Suez ubani siyakhumbula futhi ukuthi nayo iSudan le yakabizwa ngeAnglo-Egyptian yona iSudan uqobo lwayo indawo lena yaseSomali nje yayibizwa ngeFrench Somaliland kukhona neBritish Somaliland shuthi Somalia ehlukanisiwe ukhona ecolonizwe yiFrench kukhona eFrance kukhona ecolonizwe eBritain kukhona futhi indawo yaseSomalia ecolonizwe eItaly shuthi kwakukhona iFrench Somaliland iBritish Somaliland Italian Somaliland ngikhumbula nje umacengwane khona lapha nje duze kwethu izwe elumakhelwane iZimbabwe yayibizwa ngeRhodesia yes ngoba yayihlukene izigaba cishe ezimbili mazingentathu kwawukhona iNorthern Rhodesia neSouthern Rhodesia eyagcina ke isibizwa ngeZimbabwe kanti East Africa yonke yayikolonizwa amaPortuguese uyabona ukuthi lapho kwakulinyazwa ulimi ngoba namhlanje moya kulamazwe lana uthotha ulimi lwabo olufundwe ezikoleni kwe home language ube ulimi lebele akulona ulimi lwabo lwangempela ngaleso sizwe leso iSouthwest Africa nje yayikolonizwe iGerman ibizwa ngeGerman Southwest Africa German Southwest Africa ibizwa nje kanjalo beyitapela nje neFrench West Africa yawo khona amazwe afana noSenegal noNiger aye ngaphansi kweFrench West Africa
kuthi amazwe afana no Samori no Asante lawo mazwe lawa ayebizwa ngeFrench Sudan neSahara uqobo kunengxenye ayibizwa ngeSpanish Sahara. Hey madoda. Ukhona Equatorial nje Guinea le yayibizwa ngeFrench Equatorial Africa. Thina nje lapha eSouth Africa sasibiza ngeBechuanaland. Kwakuthiwa iBechuanaland. iBechuanaland. Yebi ewakufaka izizwe ezifana naMandebele phakathi alwa kaMandebele kusuka ngo1893 kuya ku1896 alwa amaZulu kakhulu ngo1879 kwaba no1906 salwa nathi silela ukuthi singabe iBechuanaland sekulwa uBhamba impokuthiwa iBhambatha Rebellion bekuthiwa iZulu Rebellion eyayihola uBhambatha kaMancinza leyakithi insizwa ngapha enkandlo sigananda kaze kufa alwa namanama isiwe samanama sala ngo1904 kuya ku1906 kwathi amalagasi nawo ala ngo1885 kuya ku1905 ngizokutshela ukuthi ngo18 babi egcinene mapha amaqhawe abesevela eSouth Africa ukuze kwathi ngo1910 amabhonesi esinqobile namangisi sekuhlangana ndawonye sekwakha iUnion of South Africa sizofika lapho kuyichwaza lezi zinto lezo. Awu dokotela ukhuluma ngoBechuanaland uthi ke sake sabizwa ngoBechuanaland la eNingizimu Afrika kanti ke dokotela kuvumele ngithi shinje etolo mesibuya siqhubeke ngoba bekufuna sibheke ngisho ke ideclaration eyenziwa ke iUNESCO ngezilimi zethu kodwa siyabuya. African nenkolo no Dr Ngoke Mahaye iyaqhubeka la emsakazweni ukhozi FM uhlelo #kanye nawe kanti basiqhubeka ke dokotela sizobheka ke manje ukuqhamuka kwezincwadi ezazibhalwe ngezilimi lapha ke zethu lokho kwase kuyinkomba zokubuya kolimi lethu ngoba sitheme sikhuluma siqala sathi ulimi lethu laselifana nolimi oluthunjiwe siphuce umdlalo bethu siphuce iidentity yethu ngoba siphuce ulimi lethu kodwa sibonge ideclaration yeUNESCO dokotela ngoba iyona ngathi yaphaver indlela. Ngiyakhumbula ukuthi nje iUNESCO declaration yake yabeka umthetho yokukhuluma kwelimi zethu eminyakeni ewu15 edlule kwabe seqala lapho izwe lethu seqala ukubuya ngokulimi kodwa kwathi ngefunding eyaqhama ngaleso sikhathi leso iqhamuka lapha eSpain yaphinde futhi asiphindisele emva noma leyo mali leyo yasilekelela amacengwane ukuthi egcine sekune Constitution South Africa ka1906 eya adoptwa mhla ka8 kuMay 1996 yabuye futhi ya amendwa ngesizulu ya yachibukelwa kabusha ngomhla ka11 October 1996 isichibiyelwa eConstitutional Assembly. Sikhumbula ukuthi ke lo mthetho wabo usushawa lo obizwa ngoAct 108 of 1996 wasubstitutwa usection 1 section 1 ka subsection 1 weCitation ka2005 lapho kwase kufika khona ilimi zethu seqala futhi sokuba khona no chapter 2 okuyiBill of Right umqulu wamalungelo wona ke okuno section 30 okhuluma ngezilimi namasiko ethu ukuthi ayisezovumeleleka nezinkolo zethu seyizovumeleleka la seqala izwe lethu lapho liqala libuya njengoba ubona no section 31 wemthetho sisekelo ukhuluma ngezilimi ezahlukahlukene okufaka phakathi nolimi lamaKhoe sign kanti ekuqaleni lezi zilimi zethu zayibizwa ngamanguni languages okwakuyinhlamba lokho babuye baguquka bathi amaBantu languages noma sazi ukuthi ke ukuthi bantu kithi kusho umlando wethu kodwa bona babe ngakusho lokho ngoba befuna sazi ngomlando wethu babe kusho ngoba besihlukanisa kwabanye abantu abangama-Afrika sebeqalile iAfrika beyihlukanisa izigaba ngegaba ngobuzo ethnicity so kuthiwa khona amanguni people kuthiwa khona ama-Southern Africa kuthiwa khona ama-Atlantic Africa ama-Volta Africa ama-Benua ama-Bonfoid ama-Southern Bonfoid ababantu ama-Southern Bantu amanguni bantu amaNtsonga amanguni kwakuhlakazwa lapho abantu abamnyama ukuba babe zikhecekeze kuze bangabi namandla bangakwazi ukulwela umhlaba wabo nokuyigqaja ngobubona bajeke bale bodwa ngokubuke nje ukuthi nathi nje sisenenkinga singamanguni uqobo angithi siyazi ukuthi ngathi kulomsakazo khona amazunda bese bakhona amatekela
amazunda lapho uqhama khona amaZulu oqhama khona amaXhosa namandebele ngaba Southern Ndebele noma Northern Ndebele okuzwe kofaka laba baseZimbabwe amazunda lawo bese bakhona amatekele okufaka phakathi amaswati nabakamputhi namahlubi namalala nalaba balena konhlangweni njalo njalo ongafaka phakathi namabhaca njalo njalo yonke lento leyo yayisisihlukanisa phakathi ngiyakhumbula nje ukuthi namaXhosa agcine nezinkinga kukhona amamaho kukhona abathi bona bangamamfengu amamfengu nawahlonisekile khona amamfengu angamaXhosa kodwa aseXhoseni khona amamfengu aseZimbabwe kwaba nento eziningi kwaqhamuka nemfecane kwaqhubana ubendle sagcwala indawo yonke kwazi kwaba sangathithi asibona abandawonye kodwa Macingwane ngezinyanya zakithi nomveli kinqangi kunalokho esibizwa kuthiwa ifema retort stance FFRS ifema ileli thambo eqinile Macingwane lapha ethangeni lakho ithambo eqinile kuna wonke amathambo emzimbeni ileli thambo leli esethangeni yebo elibizwa ngalokungana ngefema uNkulunkulu wenza ke kwaba nefema ngoba ekugcineni waba uNkulunkulu esezama ukusikhulula uNkulunkulu ukusikhulula ukusikhulula ezoqala sikhulume ngayo umunye umuntu ngokwenkolo uNkulunkulu amfaka emxhakeni wenza wazalwa ukuba kusunguleka ibandla lamaZCC kulo omnyama ZCC kwabe sekuzalwa uAgnes Lekhanyana owazalwa ngo1885 waza khothama ngo1948 ukhothama ngo1948 uLekhanyana eseneminyaka ewu63 ubudala but kule minyaka wakhanda umlando ukuthi ibandla lamaZCC lisekhona namhlanje ngikhuluma ngamaZCC kaMacingwane North Zulu Congregational Church Zion Christian Church laba baseMoreni eLimpopo sukani madoda dokotela ukhuluma ngeMount Moriah namhlanje ngizwa kangcono ke mawukhuluma eqinisweni ngebandla lamaZCC usucacisa ukuthi akuyona iZulu Congregational Church kodwa iZion Christian Church ekababa uAgnes Lekhanyana ongomunye wabantu esabanikwa uNkulunkulu wasebaphathisa umbono wokuzovusa ithemba kuthina njengama-Afrika kanjalo nje nokukhonza uNkulunkulu ngendlela yethu thina ama-Afrika ngikhuluma ngobaba uAgnes Lekhanyana nesokhuluma ngaye sigxile kabanzi ngesonto elizayo siphinde sidlulele futhi kuPriestley kaIsaka Sema yena ke wezosikhululwa ngokwezepolitiki okunamhlanje sazi izinto eziningi ngaye ubaba lapha ke uPriestley kaIsaka Sema kodwa ngitheme ngikulalela dokotela ngabona ukuthi kuningi sengakufunda ngaye abantu ababeka indlebe ngoba noma kanjani ngesonto elizayo uzofika kuyena umAfrika nenkolo ufika emaphethelweni njengamanje ngakhohlwa ukuvashela inhlelo zethu kuma podcast uzoyithola lenkulumo nokunye okuningi ngiyamthanda ke Simphiwe Dana uthi kanti senzeni ebusweni balomhlaba sayisabuthwala umzimba